Nansi na kanjani insizwa uDJ Sigqemeza insizwa na kanjani yakwazi ukuthi ingene emsakazweni bomfundi weindaba iphinde igijime ize ibe ngumsakazi woKhozi FM yenza afternoon drive yaqoqa indondo sayibona kanjani ethi sithakele isitsho sayibona kanjani ishaya ibreakfast show yomsakazi woKhozi FM ihambisana nomRosary asikubingelele siphinde siqhubeke na kanjani kule channel ihamba phambili indaba zikaBhoqo mengaba motsha sacela wenza ubulungiswa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona kwama video amasha namaclip osafakayo kule channel naludaba esiliphethe siphethe udaba lika DJ Sigqemeza uSipho Mbatha Mr Understand Mr sengenzeka noma yini uDJ Sigqemeza ke ubonga imanagement yoKhozi FM ngomqasha nangokumxosha kwayo uDJ Sigqemeza uthi walahlekelwa mhla ihamba oKhozi FM futhi nalo lalahlekelwa ngokuhamba kwakhe oKhozi FM uDJ Sigqemeza ekhuluma noGwajove ukuthi uyabonga kuKhozi FM ngomqasha kwa nangokumxosha kwalo eqhubeka nenkulumo yakhe uSigqemeza uthe uKhozi FM selfiso lokuhle uthi ukuba uKhozi FM limxoshanga wayengekayibona ukuthi unamandla kangakanani njengoba nje esekule level ayo akuyona enza isibonelo uthe awuzazi ukuthi unejuba nengakanani noma usajaha omdlwana ozalwe izolo kodwa uma kwajahwa yinja ngempela la uyibona khona ukuthi unejubane elingakanani uphinde wabonga uKhozi FM ngokunika nje ithuba abantwana abasebancane ngaphandle kokukhuluma kakhulu nansi ke kanjani iclip esihlanganisina kanjani ke uDJ Sigqemeza ekhuluma lamazwi ingenza konke kaze kagcina sengisakaza yabo uma ukule peak noma kuleli zingo sokulona make negotiate ama contract awubuloku uyibuza ukuthi ngiyabuya yini noma ngibuya kunalokho bayangisa la ingcelo kuya khona ngase ngicele kuyokwenza le yasebusuku ethi sikhuluma ngayo le ama talk show osithalela isizwe so I went there ukuthi bazothi nje hayi no finally siyakususa kwi breakfast ukucela kwakho because I'm a family man sekunto engizenzayo yebusuku hayi ngifuna maka was shocked yabona bakujepula ngiku akikho la ukuthi bithi emeli be live bithi ke uhlangane bukhoma bayishintsha izwa ngo Zoom Teams hey I remember them for what him here asibonga sobeke phansi amathulusi wathi kade laptop kwajuli awazi ukuhlukana lento for 22 years but yakufuna uqamba manje babhlungu at that time ngahamba ngayikhaya babuya saxoxisana kwathiwa bangipenye ishow yange weekend ngayibona ngathi kwi radio you are as good as your last show so abantu bebezongijaja ngokuthi uphume esenza le show enje kuyona nayona ayikuthi ayinento enkinga ngayo but indlela estructure ishwe ngayo yayino 45 minutes kuphela ukusakaza zonke ezinye izinto ezazikhona zayirecording so ngabona ukuthi kungcono ukushiya igama lakho ulishiye la elikhona liphezulu kunokuthi ngenxa yokufuna imali because yabona umuntu uthi uyashiya ungenayo enye into estable oyibekile usukuyilimaza even though ama business ebekhona lapha nalapha kodwa uba nalovalo ukuthi what if ungasebenzi to God be the glory nonke inkazibulo zikunikeza yena akwenzekanga lutho ngahlala about 30 days ngingenamsebenzi from there I had my offers awu4 ekunika imsebenzi so I had to choose mina kwawu4 waqeqa lento athi uyisho ukuthi ufika uKhozi nolo ibrand ungafika uyibrand bethu ngakithi mangiyopitcha ngithi ngina more than 1.7 million wama followers ubala uFacebook uhlanganisa no Twitter khona ezinye iteshi engenayo leyo combination so I'm a radio station on my own I'm a television on my own so each and every time ngiphuma ngidayisa a brand called uDJ Sigqemeza so if you rely on that brand leyo brand yothatha kubeke la khona so uKhozi ngalahlekelwa at that time ngihamba but nalo lalahlekelwa kodwa ke kuba ke lisele kuzoqhubeka futhi lwalukhona bahamba osibiya bahamba babukhathasi luyaqhubeka ngisaqhubeka ngisalifisela okuhle but I'm glad ukuthi ngimile so ilapha sibone khona because beke ngize ngiyibona ukuthi i-potential ingakanani if abangiphushanga to this level wathi omunye awuzazi ugijima kangakanani uma usajaha omdlwana ozalwe na 2 days ngoba unawo amazinyo but wajahwa yinja ngempela you will know ukuthi ujuba lengakanani uyogijima uzodlula ekhaya so sengiyayibona manje ukuthi ngakanani so imanagement yoKhozi FM thank you so much for ukungiqasha but thank you so much for ukungixosha right now ekungixosheni kwenu I know ukuthi uNkulunkulu udaleni ngaphakathi kwami and siyabonga ukuthi niphi opportunity abanye abantwana abancane ngiyabafisela ukuphepha baphume besaphila uNkulunkulu abagcine uKhozi uqhubeke lemndezele phezulu as always yane asibambe lapho ke inkulumo ka DJ Sigqemeza Mr Understand Mr sengenzeka noma yini uSipho Mbatha samazi kakhulu emsakazweni uKhozi FM akukho ke singakutsho nathi hlapha ke nami ukuthi hlapha ufisa ukuphawula ngakusho kuphela kwakho ku comment section abantu abaningi bamkhumbula uSigqemeza washiyeka kabuhlungu wazoma
ngempela ukuhamba kwakhe nje uGozini FM sasingalindele, kodwa-ke uselokhu ekhuluma esho nje izinto ezenzeka aze ahambe emsakazweni Ukhozi FM.